silikhumbule leli gama lakabusha ukuthi lichaza ukuthini. Ngizolekelelwa yini na ke bazalwane bekadeni khona ukuze nosijoyinayo namuhla akwazi ukuhamba nathi angasali ngoba siqhubeka lapho kodwa sesiyibheka lento seyipractical manje ukuthi uma sesiyibuka iba practical siyibona kanjani kumpostoli Paul lento esifundiswe yona last week. Uthe ukuzalwa kabusha ukabusha uhlukene izigaba ezintathu. Angifuni ulisho ngesiGreek. Ngifuna nje usho ungilekelele ekutheni iziphi lezi zigaba ezintathu zalokuzalwa kabusha kuchaza ukuthini kosakhumbula nje noma ubani osakhumbula. Onganginike kodwa nje lokuzalwa kabusha usho ukuthini yaphuthu into. Uphakamisa izwi ngengane mkhona bezokuzwa bonke. Ukwenze njani ngani yami? uThulindo sifundiswe izigaba ezintathu zo uthi uLindo cishe kwaqhuma amadlela. Uthi uLindo izigaba ezintathu esinye sazo ukuzalwa kabusha. Kunjalo bazalwane? Zithini lezi zigaba? Uthe kwenzekani uma umuntu ezalwa kabusha? Uthe kwenzekani? Ukhona umuntu sikukhumbulayo simlekelele? Mamuli Haba usho ukuthi Lindo usuzohambisa imic ke ngani yami wena usuzoyihambisa imic kuMamuli Haba. Phuthuma ke bhuti. Ukuzalwa ngenyama kanye nomoya. Mhlambe ke khona kuzobalula uthe lokuzalwa lokabusha usho ukuthi every time sinikezwa i-second chance. Ngiyayikhumbula leyo nto. Sinikezwa i-second chance phambi kaNkulunkulu sihlala sinikezwa i-second chance. Uma suyinikeziwe le second chance wayamukela le second chance ohlale siyinikwa thina zidalwa zikaNkulunkulu. Kube sekwenzekani kuwena? Kube sekuzalwa into entsha engakaze yaba khona engafani nento eke yaba khona. Niyakhumbula bazalwane ukuthi lokuzalwa kabusha ithi lokunikezwe second chance ukuthi phenduka ezoneni zakho Lindo njengobushilo. Phenduka ukuthi mawuphenduka bese kuzalwa into entsha kuwe engazange yaba khona. Lo muntu omusha ozelwe uma eqhathaniswa nomuntu obephile esonweni before abafani. Bese kuba ilesigaba sesithathu engikholwa ukuthi isoneni esibambe kakhulu esisijwayeleke thina. Ukuthi lokuzalwa kabusha umuntu uzalwa kanjani kulesi sigaba sesithathu? Uzalwa kanjani bangcwele? Uzalwa ngokwaphezulu. Kusho ukuthi akazishintsheli yena. Kukhona okuqhamuka phezulu okumthintayo lo muntu abese yaguquka abe yilento esisho ukuthi uzelwe kabusha. Kulo muntu kwenzeka izinto ezintathu. Uloke nikezwe ithuba wanikwa ithuba walamukela leli thuba uthe uma elamukelwa leli thuba kwazaleka kuyena into entsha ebingakaze yaba khona sambone eguquke engasafani kade kuumuntu ohlambalaza akasahlambalazi uthe uma ngabe sengasahlambalazi sabona akuyona into angazenzela yona le ingoba kwafika the divine power yamshentsha waba yilo muntu esukuyena. Siyakhumbula bangcwele. So ke namhlanje uma ngabe sifunda lencwadi esiyifundayo kaMpostoli Paul encwadini yezenzo sibona iapplication yalokho obesifundiswa kona last week. Lencwadi esiyifundayo sizobona khona lokho okuyinto ekufanele ibonakale kuthina bazalwane uma kungukuthi sisindisiwe noma sikwazi ukureflecta sibone yazi lento yenzeka kimi. Bese kuba ukuthi uma ngabe ukuthi ayenzekanga lento kimi bese sizibuza kanti mina kwenzekani pho. Hallelujah. Now lento ke esizoyibona sizobona lezi zinto ezintathu njengoba sizibonile umfundisi uNkosi esifundisa kuJohn 3 last week. Sizobona lento yokuthi lento yokunikezwa ithuba ulokunikezwa ithuba lokurepenta uphenduke ayenzeki ngoba sewuholelwa ensindisweni njengoba thina sikhona siyibandla namhlanje. Into eyenzeka ungakasindiswa iyayenzeka ngalesi asikhathi uNkulunkulu lokwencenga athi mntana phenduka
aloku ekuncenga mntana mphenduka uphile lempilo yakho kuze kushaya isikhathi lapho sewusindiswe khona. Uma usisindisiwe usethi repenta ezonweni ozenzile sewusindisiwe, usulekelelwa umoya ongcwele ohlala kuwe othi noma uwele esoneni kube yena okutshela kuqala ukuthi sewunyathele kabi, wanyathelwa waba negwegwe, phenduka. Ungagolozi ngoba unembewu phela wena ephila kuwe. Ngithi uzobe sewuyaphenduka ngoba umoya kaNkulunkulu uhlala kuwena. Usenzelekile isibonelo ngencwadi ka1 John chapter 1 verse 8 no 9 ngesikhathi esenzela leso sibonakaliso last week. So sizoyibona ke lento yokuthi lento yokunikezwa ithuba lesibili iqala umuntu engakasindiswa iziqhubeke noma esesindisiwe. Sizophinde sibone okwesibili ukuthi ngempela ushintsho uma ngabe selwenzekile kumuntu njengokusho lezi yaziteje ezintathu. Uma umuntu esesindisiwe lokushintsha kwakhe kuyezwakala ezindlebeni ukuthi ushintshile lo muntu. Kuyabonakala ukuthi lo muntu lo akasafani nomuntu omdala kade nguye. Sizobona lokho, sikubona kule ncwadi esifunda kuyona. Okugcina sizobona lento yokuthi into eshintshe lo muntu ngempela amandla avela phezulu, akazishintshelanga yena. Futhi lento emshintshile, washintsha waba nje akuyona into evele ifike njengoblanket ithi mayiwa la endlini nivele nishintshe nonke. Into eqonda kumuntu ngqo, sizwe izwe elilodwa sonke la, kodwa kube nomuntu nje liphuma naye ngoba belizele yena. Amen. Angaba munye bangaba baningi, ithi lento ukushintsha kumuntu ngamandla aphezulu kupersonal. Ingakho omunye ezothi uguqulwe ile ncwadi nje lejwayelekile engenangqondo engajule nakujula because beyingayile kuyena beyize kuwena. Asifundeke bazalwane, sizobona lokuqala lokuthi ke ithuba lelokuphenduka bazalwane linikwa umuntu ngokuqhubekayo. Sikubona phi lokho? Sikubona kulama verse amabili, kulama verse awu3, qala ku3 uya ku5. Angazi nomngane mzokwazi nokungifundela, sekuphucile imic. Uzongifundela nje kakhulu lama verse. Sizobona kulama verse ke kusukela ku verse 3 kuya ku5. Engizocela ngani yami ungifundele wona. Verse 3 kuya ku verse 5. Mina ngiyindoda enguJuda ezala eThaso eKilikiya. Kodwa ngakhulela kuwo umuzi. Ngasezinyaweni zikaGamaliyeli. Ngafundiswa ngesineke ngomthetho wobaba. Ngishikiselela uNkulunkulu njengalobu nani njalo nalobu. Verse 4. Ngayizingela ngendlela kwaze kwabasekufeni. Abesilisa nabesifazane ngibabopha. Ngibakhaphela emajele. Verse 5. Njengoba nompristi omkhulu ufakaza ngami namalunga wonke, yibona engenyukela kubo izincwadi ezilotshelwe abazalwane. Ngangiya eDamaseko ukuba abakhona lapho ngibayise eJerusalema beboshiwe ukuze bajeziswe. Niyabona bazalwane, uma undodakazi efunda lencwadi nayo into esiyibonayo, siyayibona ngempela lento umpostoli Paul uchaza impilo abekade eyiyona esewuSawuli engamfuni lo Jesu. Ukuthi ubekushisekelela lokhu, ekushisekela ukuthi ababoshwe labantu ngoba labantu baphambene nezwi likaNkuluNkulu lelafundiswe lona. Futhi indlela abaphambene ngayo abakumele ukuhlala phakathi kwabantu bafundise lento abayifundisayo ngoba iwudukisa. Umpostoli Paul uthi uma ngabe ifundisa lento, athi lento ebengiyenza bengingayenzi nje ngoba ngithi ngiyayenza ngoba ngizenzela ngifuna ukubonakala ngingo onentshisekelo nje. Ngifisa kubonakala ukuthi izwi likaNkuluNkulu lifuna ulishisekelele kangakanani, ube nogqozi ngalo, uyiphile lento. Ngifuna kubonakale lo wonke umuntu afunde kumina ngokuphilela izwi likaNkuluNkulu. Uma kuyona lencwadi yezenzo uya ku chapter 26, nala umpostoli Paul eyichaza khona leyo nto. Ake sibheke lama verse nje ambala, ngizobheka uverse 9 ka chapter 26. Mbheke umpostoli Paul
Uthi kepha mina ngokwami ngazimisela ukwenza okuningi okuphambene negama lika Jesu waseNazaretha. Mangabe kuvuka umuntu omelene nenkolo engikuyo, kumele mina engikholwa kuNkulunkulu ngimele inkolo yami. Ubekwenza lokazi ukuthi umele uNkulunkulu. Ngokwazi kwakhe uJesu ube yinto emelene noNkulunkulu. Uverse 9 usho lokho ka chapter 26. Abesethi uverse 10, lokho ngakwenza eJerusalema ngafaka abaningi abangcwele emajele, ngigunyazwe ngabapristi abakhulu nalapho abangcwele bebulawa yimi, ngangibalahla ngevoti lami. Uyayibona lento ukuthi ubenza isiqiniseko ukuthi umuntu akagcini ngokumbamba. Noma sekuthula ubufakazi uzoshaya ivoti elisho ukuthi ngempela lo muntu uyenzile lento ukuze abulawe lo muntu. Uverse 11 uthi ke emasinagogeni wonke hayi nje hayi ambalwa kukaningi ngibajezisa ngibabopha ukuba ngibahluphe kwaze kwaba semizini yabe zizwe. Lento angigcinanga ngabaJuda kuphela, ngakwenza kubona bonke. Now lento ithi uNkulunkulu ngaso sonke lesikhathi wambekezelela umpostoli Paul. Wambekezelela umpostoli Paul eyenza lento kwaze kwafika la uNkulunkulu sesishayile isikhathi nesecond ukuthi lo ngiyamdinga abe ngufakazi wami. Ngamhla uNkulunkulu embiza umpostoli Paul esenza umsebenzi wakhe kuye. Uyaphenduka umpostoli Paul ngani yami ku 1 Timothy. Uyaphenduka uthi umpostoli Paul, hey, kuthe uma sekusa inkungu ithi iqwebu, ila ngibone khona ukuthi uNkulunkulu ungenzele lo musa hayi ngoba ngispecial, ingoba uye wangibona kulamathuba abenginika wona ukuthi bengikwenziswa ukungazi. Ngani yami u1 Timothy chapter 1 uverse 13 phela. Verse 13. Nakuba ngakade ngigohlanganazayo nozingela amakhono nohluphayo, kepha ngahawukela ngokuba ngangikwenza ngokungazi nangokungakhona. Uyayizwa lento ayishoyo? Uthi wahawukelwa ngoba lokho wayekwenza ngokungazi nokungakholwa. Wayengayikholwa lento lokuthi lo Jesu ungumesiya. Wayengazi ukuthi uNkulunkulu saqhuba icebo lakhe ngokuletha lo muntu onguJesu abe ngumesiya. Uthi ngithe mangisindisa uNkulunkulu wabonke ukuthi bengayi-understand lento. uNkulunkulu wasengihawukela. Kuwona wonke lo monakalo ebengikwenza ngibamba amakholwa ngiwabulala ngenza nani, ubengibekezelela kwazi kwafika lapho. Uma esengihawukela kwaqhama ukuthi ungihawukele ngoba lokhu bengikwenza ngokungazi. Now ithi lento ubengeyedwa umpostoli Paul obekwenzeka kuyena lento ngokungazi, ngisho nabaholi bakhe bangalesi sikhathi bebefana naye. Yiba kade bemnikeza izincwadi zokuthi akahamba ayobamba amakholwa. Yiba kade bemnikeza amagunya ukuthi ayovalelwe etilongweni. Yiba befundisi abekade bemenza ahlale anikeze ubufakazi bakhe. Bebekuthathaphi lokho? Uthi mawufunda uverse 3 simfundile vele. Mawufunda uverse 3 uthi mina ukufunda kwami ngahlala ngaphansi kukaThisha odlula othisha igama lakhe uGamaliel. Okusho ukuthi lento engiyenzayo ngenza itheology at its highest level. Uyayibona lento yokubamba itheology uyibambisisa ukuthi akekho owazi ukudlula mina ngazi konke ukuthi lento bengiyibambe ngqi futhi nginesiqiniseko ukuthi lento engiyifundile ngiyifundisa komfundisi uNkosi, the best of the teachers. Uyayibona leyo nto. Uthi umpostoli Paul ngakho uma nithi mina ngiphambene noNkulunkulu okusho ukuthi nothisha wami uphambene noNkulunkulu. Yebo bekunjalo. Ithi lento uma uNkulunkulu enikeza ichance, akanikezi ichance ama students kuphela, unikeza nothisha ukuthi naye akaphenduke. Sikhuluma ngalo thisha ofundisa ukuduka, obamba abantu abaningi ngevangeli elidukisayo. Ngesikhathi enika wena ithuba lokuthi iphenduka, uyabanika nabo thisha ukuthi iphendukani kulento eniyifundisayo. So ubengadukile yedwa. Nayi into esiyibonayo. Siyayibona lokuthi the entire council ibidukile. Siyakubona masifika ku verse 5 ukuthi lonke i-council iyona ekade ikhipha isigungu sabothisha. Isona ebekade sikhipha izincwadi zokuthi akahamba yobopha abantu. Umbuzo bangcwele ilo.
yini libe badukisa kangaka? Yini le eyenza umfundisi uthisha abambelele kulento eyisifundisi esidukisayo angagudluki? Yini lemnikeza iconfidence ukuthi lento engiyifundisayo iyona? Ngakho labantu abadukile othi ngidukisela abafundi abaningi kangaka uyodukile. Yini lebenza lokho? Ukufunda izwi likaNkulunkulu ebese uyafuna nokuliphila lelizwi likaNkulunkulu kodwa ungenabo ubudlelwane noNkulunkulu ngoJesu. Uzolifunda lelizwi umoya ongcwele ngoba akekho kuwe, akazukukhanyisela ukuthi lithini lelizwi, uzo-interpreta ngokuhlakanipha kwasezweni kwasemhlabeni bese uyalimisinterpreta. Sikubona phi lokho? Sikubona, uzofunda ngani yami, uzofunda incwadi kaJohn khona sobona ukuthi lento beyenzeka kanjani. Uzofunda uJohn 5. Bebelikholwa izwi likaNkulunkulu ukuthi livela kuNkulunkulu, kodwa bebengakholwa ukuthi izwi likaNkulunkulu likhomba lo Jesu osefikile othi uyindodana kaNkulunkulu. Bebekholwa ukuthi izwi lona liphelele, alimdingi lo osefikile wathi mina ngiyindodana kaNkulunkulu ngizophelelisa okufundiswe kule ncwadi. Asimfunde chapter 5 ngani yami incwadi kaJohn, funda u39 uphele ku40. Verse 39. Nihlola imibhalo ngokuba nicabanga ukuthi kuyo nizothola ukuphila okuphakathi. Kanti-ke niyo efakaza ngakho. Kepha anifuni ukuza kini ukuze nibe nokuphila. Uyayizwa lento? Izwi bayakholwa ukuthi leli kaNkulunkulu, kodwa abakholwa ukuthi lelizwi likhomba ukuthi kukhona ozayo kumele nikholwe nguye ukuze nibe nokuphila okuphakade. Bona bakholwa ukuthi ukuphila okuphakade kukulamazwi esiwafundayo. Lo Jesu oclaim ukuthi lokhu kuphila okuphakade kule ncwadi kutholakala ngaye, hayi umane uphambene nje. Izwi lona lilodwa lenele. Ukuduka lokhu esikhuluma ngako, ukususa uNkulunkulu, ususe uJesu ezwini ebese ulifunda njengeliterature nje, kwenza ukuthi kwenzeke lokho ngoba akekho umoya ongcwele okukhanyiselayo ukuthi lento ichaza ukuthini. As a result bagcine bemphika uJesu ukuthi ungumesiya, ungumsindisi. Into izothi kumzalwane wami, siyakuzwa baba, but lento ichaza ukuthini kuthina njengoba sihleli la ngaphakathi esontweni. Lento ithi njenganalokhu umpostoli Paul anikezwa ithuba once and once again, njenganalokhu abafundi nabafundisi babefunda ivangeli, babefundisa abafundi babo ivangeli elibabophele emthethweni lingabathathi libakhombe kuMesiya ozayo. Nathi kunjalo nanamuhla sinamabandla bangcwele afundisa yona lento, nawo kodwa anikeziwe ithuba ukuthi aguquke kwakufundisayo ukuze afundise ivangeli eliphilayo. Nawe nami sinikeziwe ithuba every day siyanika ukuthi asiphenduke kulokho esikubambile ngoba akusikho okusenza sibe nobudlelwane noNkulunkulu. Kodwa iyadlula lento ithi wabamba leli ivangeli. Uthi umpostoli Paul, mina ngahlala phansi kukathisha odlula othisha uGamaliel ngafundiswa nguye. Akekho onokuqonda umbhalo esewuSawule oqonda umbhalo njengalokhu ngiwuqonda ngoba umuntu owawudlulisela kumina akusiyo nje nombali. It's one of the best teachers. Ithi lento uma ungumzalwane ubambele esifundweni elithi izwi likaNkulunkulu, lesi sifundo wasithathayo sikisi kuNkulunkulu njengoba ucabanga nakho kukisa kuNkulunkulu, izwi liyakusho ebese wena uthi no. Wakhuluma uSibiya, wakhuluma the best man, akekho omunye engamlalela. Ubambe ukufa ngezandla, uya ekufeni ubhekile and uya ekufeni with joy. Now ikuphi lokhu kufundisa okuyikho? Yilokho ukuthi
Uma usindisiwe, ivangeli okumele ngabe walamukela, ivangeli leli lingafuneki elikuhlukanisa nesono. Ivangeli elithi ukuze ube nobudlelwane noNkulunkulu hlukana nesono, nali ivangeli okufanele ngabe lakulethe insindisweni. Ivangeli elithi repent uvume izono zakho, ilona ivangeli okufanele ngabe likuhlalisela wathi ngingumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Alimnandi ke bangcwelele lo vangeli, ngoba lisho ukuthi iphumela obala futhi liyingozi kakhulu. Uma sewuze wakholwa ukuthi usindisiwe, kuba nzima ukuthi ngizojiya kanjani manje ngithi angisindisiwe, sengiphile isikhathi esingaka kwazi ukuthi ngisindisiwe. Kwaze kwaba nabantu la enkonzweni abayazi indaba yami nokusindiswa kwami, bazothini uma ngijika sengithi angisindisiwe? Ayikho phakathi kwakho nalabantu, iphakathi kwakho noNkulunkulu, ukuthi uma ngihamba manje ngizombona yini ngoKristu. Uma ngingeze umbona ngoKristu, angizumbona ngoba angiyivumanga lento yokuthi angamukelanga ivangeli lensindiso elithi angihlukane nesono. Ithi lento bazalwane, noma ngabe kwashumayela uNkosi, noma ngabe kwashumayela uNjilo noma Bhida, noma ngabe kwashumayela uSibiya, noma ngabe kwashumayela abani, awuhambe uye ekhaya uyoyibheka ukuthi lento aseyifundisile iyona yini. Le ndlela okuthiwa ngisindiswe ngayo baze bayiconfirm uMhlongo noma Bhida noNjilo noThusi iyafana yini njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Okusho ukuthi akuvele ufane nabazalwane baseBerea, akulifunde izwi sesikhulumile ukuthi liyayisho yini lento. Bazalwane niyasaba ukwenza lento engiyishoyo, hayi ngoba ningamagwala, nisaba ngoba thina esifundisayo uma sesifundisile asifuni ukuquestionwa. Uma uza kumina uzothi angicacise ngento ebengiyifundisa, ngibona sengathi uyangi-attack ngingakuphenduli kahle, ebese niyasaba. Akufani-ke, akunjalo-ke bazalwane la. Uma uthisha befundisa kunento ongayizwanga ongayibambanga kahle, hey uya ukhululeke, bazongifakazela abanye bayakwenza lokho already. Uya ukhululeke ukuthi baba uke wathi la angizwanga kahle, akungicacisele. Uma ngifunda izwi ngilizwe engathi lithi kodwa wena uthe ukuphi la ngayibambi khona kahle. Uma kungukuthi nami ngade ngifundisa la ngenza iphutha, ngizobuye ngime la ngisho ukuthi bazalwane kwashelela ulima ngathi izwi likaNkulunkulu lithi. Ngiyabonga siphelele ongikhombisile ukuthi ngishelelile ngangalisho ngalendlela izwi elisho ngayo. Haleluya bazalwane, sinjalo la. Ngakho ungabi namahloni okwenza lokho. Ithini ke lento? Ithi uma ubambe ivangeli elingesilo, ivangeli leli elathi wamukela uJesu, wayamukela inhlanhla, wasuthi ngisindisiwe ngoba kuthiwa wamukela inhlanhla, wahlala nalo, ebese kuthiwa mawungasivuma ngisona usindisiwe bese uhlala phansi, ubambe uyazibulala, uthatha intambo uyazihenga wena uqobo lwakho. Uthi angifuni ukumbona uJesu uma ngihamba lemhlabeni. Kulungile leli evangeli li right ngoba liyenza ngiphile kahle ngalesi sikhathi. Ithi lento bazalwane kuthina njengana lokhu umpostoli Paul ethi ngafunda koGamaliel, ngafunda kuma best teachers. Asiyisabe lento yokwazi izwi ngoba ngalesi asikhathi bebafundisa beyitshaleka lento yokuthi izwi liphelele, akekho ozofika aphinda afundise andise lokho esikufundile. Sesikilindele manje, silindele umsindisi ozofika ahlale esihlalweni sokubusa sika-Israyeli, abusa umhlaba wonke ebusa ngamandla akhe. Akekho, asilindele ukuthi lo ozofika ilothi uzofa futhi, asimlindele lowo, akuyena lo simlindele. Ithi lento asiqaphele ukuthi uma silifunda izwi asingazi amazwi from Genesis to Revelation, kepha sibe singanabo ubudlelwane noNkulunkulu. Uma ukufunda kwethu izwi kanjalo kungasiyisi kuNkulunkulu, sifunda iliterature engazusiza ngalutho, sizobhubha nako.
ukuba benginguwe la uhleli khona, ukuba benginguwe la uhleli khona, uyalazi uhlobo lwevangeli walamukelayo. Kukhona owamukela ivangeli lomsebenzi, kukhona owamukela ivangeli, hlale sisho lento lomendo, kukhona owamukela ivangeli lengcebo lomuzi. Maningi amavangeli esiwamukelile bazalwane. Kukhona angithi niyawazi lamavangeli, kuyanqakwa angithi kujikijela ama-wallet, kujikijelwa ama-car keys, kujikijelwa ama-house keys angithi. Uma uwamukela lelo vangeli, kungelona ivangeli elathi zibone ukuthi isono siyam-offenda uNkulunkulu, awucasuli uma mulihaba ucasula uNkulunkulu ngesono. Uma ungamukelanga ivangeli elithi isono sakho sicunula uNkulunkulu, phenduka ukuze wazane noNkulunkulu usuzivumile isono sakho. Uma ungamukelanga lelo vangeli kwathi usindisiwe, ukuba benginguwe namhlanje bengizokwenza njengoba umpostoli Paul enza, walithatha ithuba uma ehlangana noJesu waphenduka. Ukuba benginguwe uhleli lapho uzazi, bengizothi ngizinikela kabusha, isono sami angizange ngisivume, angizange ngihlukane nezono zami. Empeleni nanamanje izono zami ngisaziphila nje as normal. Bengizolithatha leli thuba lokuthi ngiphenduke. Ngani yami uthini uLuke 12 uverse 20 no21 uthi bazalwane esazomfunda, uma ungumzalwane owanqakisa ukhiye, ungumzalwane owanqakisa iwallet, ungumzalwane owanqakisa iringi yomshado, ungubhuti owanqakiswa iCV ekunikeza okunika umsebenzi, kwase kuthiwa usindisiwe, qaphela uqoqe izinto zasezweni washiya uJesu ngemuva. Mhlambe ngamhla uhamba awuzukumbona ubhizi uqoqa izinto zasezweni, kepha awuyi kuNkulunkulu. Uthini uLuke ngani yami Luke 12 verse 20 no 21? Verse 20. Kepha uNkulunkulu wathi kuye, "Simulandeli, ngalolu busuku umphefumulo wakho uzakuthathwa kuwo. Pho-ke ziyakuba ngezikanani lezi zinto ozilindisileyo na? Kuba njalo-ke umuntu ozibekela ingcebo ebe engagxilile ngokukaNkulunkulu." Simple. Lo muntu uthe buka nje amasimo amathelile, isivuno siningi, ngizosibeka phi? Ngizodiliza inqolobane ezincane ezikhona manje, ngakho inqolobane eziningi ezinkulu ukuze ngifake isivuno sami senele. Emva kwalokho bese ngithi imphefumulo wami hlala urelaxe, udle uphuze, ngoba usebenzile. Usazophila eminingi iminyaka, uphila kahle ngalokudla okuningi kangaka. Abese ethi siwulandini lezi zinto othembele kuzona, kusasa tomorrow impilo yakho izobe ingasekho. Lezi zinto ozibambile zizobe zezingabani, zizobe zikabani, uzobe ungasekho wena uzobukuphi uma wamukela ivangeli lemoto lokikakhiye lomsebenzi lomendo. Ukuba benginguwe, lamathuba esifundiswe ngawo last week esibona kufundiswa ngawo manje, bengizolibamba ngiguquke, noma bekwazi ukuthi ngisindisiwe, ngivume izono zami kuNkulunkulu, ngihlukane nesimo sobubi, ngazane noNkulunkulu ngoJesu. Icabange seriously. Icabange serious. Ayisiwo umdlalo le. Ayisiwo umdlalo. Ithi lento kungaba yishwa ukuthi sewuzwe kaningi kangaka. Uqinisele kuze kube yongena ethuneni, ulazi iqiniso. Ufe nensindiso uyibone ngamehlo kodwa wangayibamba. Ngoba usaba lamehlo ukuthi azothi ukwazi ukuthi ngisindisiwe, ngakho ngizoshintsha ngoba ngizotheleka ngehlazo. Ishintshe ingawe lento, ayikho ngalabazalwane. Uverse 8 uintroducer into ethi, uintroducer isihloko sesibili esithi, uma uNkulunkulu esekunikeze lamathuba, wanginika lamathuba wakukhombisa ukuthi hayibo leli ivangeli olibambile akusilona. Wanginika lamathuba wathi labantu othi bayakufundisa, bakufundisa iphutha, bakufundisa ukuthi isono siyakuhlukanisa noNkulunkulu. Ebese uyayamukela lento. Uthi uma ngabe sewuyamukele
kuba sobala ukuthi uyamukelile lento ngoba iyaguqula wena, ayigcini ngokuguqula wena engakuzwakala nje kuphela, siyakubona nathi ukuthi uNkulunkulu sesebenzile kuwena waguquka. Buku verse 8 ngani yami lencwadi esiyifundayo ukuthi uthini. Verse 8. Ngaphendula ngathi, ungubani Nkosi na? Wathi kimi, nginguJesu waseNazaretha umzingelayo. Awungifundele futhi uverse 10. Ngathi ngizakwenzani Nkosi na? Inkosi yayisithi kimi, suma uye eDamaseko, uzotshela lapho-ke konke okubekelwe ukuba ukwenze. Ayenzi sense lento bazalwana ngithi. Isihloko esikhona my subtopic ithi uma sekube noguquko kuwe siyalibona siluzwe ngoba khona osesebenzile kuwe. Umpostoli Paul la obekade enguSawuli ehlangana nenkosi ehlane ku verse 7 kunombuzo obuziwe. Umbuzo ka verse 7 uthi ngawe la phansi emhlabathini ngezwa izwi lithi Saul Saul ungihluphelani na? Niyayizwa lento ayishoyo? Ungihluphelani na? uSawuli akahluphi umuntu, uzingela amakholwa awabulale awafaka etilongweni. Akukho umuntu amhluphayo kodwa lo muntu uthi ungihluphelani. Abese ku verse 10 athi uma ngabe eseyenzekile lento le ku verse 7 abesethi ku verse 8 ngaphendula ngathi ungubani Nkosi na? Na ake sime la. Ungubani Nkosi na? Umbuzo uthi esisala nawo mina nawo owokuthi why umpostoli Paul uSawuli ngalesi sikhathi athi uma ezwa ivoice ithi ungizingelelani na, athi ungubani wena Nkosi na? Ukusholana ukuthi ungubani wena Nkosi na? Mhlawumbe ukukulekelela leli igama elithi inkosi alisebenzisayo akulona nje igama elithi inkosi. Siyazi thina sinamakhosi, angithi sihlala endaweni zamakhosi. Alilona igama elisho inkosi nje la ngihlala khona. Igama elithi God, Lord, owner of everything, owner of universe. Ungubani wena? Ngiyamazi uNkulunkulu engimsebenzelayo nginguSawuli, engizingela labantu ngenxa yokuthi ngiseva yena lowo uNkulunkulu, uye engihamba egameni lakhe. Kepha wena uvela unguNkulunkulu ofana naye, yikho nje ethi inkosi ungubani, but awusiye, awuzwakali uyilo engimsevayo. Ungubani? Why angafani naye? Ingoba lo amsevayo uthi akabulale wonke lamakholo, lo amsevayo. Kepha lo othi ungizingelelani na uthi ungababulali laba abantu bami. Ungubani uNkulunkulu? UNkulunkulu impela owner of the universe, but it looks like the one engimaziyo akuyena lo khulumayo. Ungubani Nkosi na? Leli gama lisebenzisayo la uCurious igama elisho lokho lithi Lord, who are you? Igama elithi uyi-owner of the universe bese liyaqhubeka leli gama lithi ungumaster, impilo yami iphethwe nguwe. Uma embuza ukuthi ungubani wena Nkosi na, uthi unguNkulunkulu ophethe umhlaba wonke, unguNkulunkulu ophethe konke, even impilo yami iphethwe nguwe. But engathi angikwazi, kukhona lebengimseva ngithi ngiseva wena. Ungubani wena Nkulunkulu? That is a change eyenzekayo uma ophezulu esefike kuwe. Kuyabonakala kuzwakale ahamba nabo. Amsho bamangala ukuthi uthini manje uSawuli. Wakhuluma nalelizwi alizwayo wayeselibiza ngoNkulunkulu womhlaba wonke. Angithi thina sihamba naye siseva uNkulunkulu womhlaba wonke. Imuphi la khuluma ngaye azambuze nanokuthi ungubani. Kwenzeka kanjalo uma insindiso seyifikile kuwe. Kwenzeka kanjalo uma insindiso seyifikile kuwe. Buka la ubuza lo mbuzo
awubuze even after uNkulunkulu ku verse 8 esechazile ukuthi mina ngingubani. Ku verse 8 uthe uNkulunkulu inkosi Jesu uma ngabe seyichaza yathi nginguJesu waseNazaretha omzingelayo. Ku verse 7 uthi ungubani wena Nkosi na? Umbiza ngokuthi uyinkosi. Abesethi nginguJesu omzingelayo. Akuthi mesezwile ukuthi kanti yilo Jesu engizingela abantu bakhe besethi ngenza iphutha awusiyinkosi. Uyaqhubeka ku verse 10. Usezwile ukuthi uJesu lo ongishaye ngalombani. Usezwile ukuthi lo Jesu waseNazaretha akabe seyayeka athi hayi awusiyinkosi ngoba sengiyabona kanti nguwe. Uyaqhubeka ku verse 10. Uthini ku verse 10 ngani yami? Ngizakwenza inkosi na. Wow. I-conversion bazalwane njalo. Uyamvuma ukuthi uyinkosi abesethi kodwa ngenze njani? Sengihlangane nawe, sengiyakubona ukuthi uyinkosi ngempela. Sengiyabona ukuthi bengimelene nawe ngingazi ukuthi ngimelene noNkulunkulu womhlaba wonke. Ngenze njani uma insindiso seyifikile injalo sihlobo sami? Akashintshi. Abambukayo bathi engathi khona ongathathi kahle la. Engathi khona into engahambi kahle. Le ncwadi esifundayo ithi ababehamba naye bakubona ukukhanya kodwa izwi abazange baliqonde. Amsho bethi engabe kwenzekani kumholi wethu. Ithini lento kuthina abazalwane? Ithi njenga nalokho wasindiswa. Wamukela insindiso eyafika kuwe. Akube insindiso nathi esizoyibona. Ikwenze uhlukanise ngokungesabi kulokho bekade uyikho before usuzoba yilokho uyikho manje. Ukukhuluma kwakho akuvele ukuthi awunamahloni ngalokho okusha okwamukelekile ngoba kudale lesidalwe esisha esisibona kuwe. Ithi uma uzoshumayela ngevangeli ungaqhubeki nevangeli leliya eli-watered down lengcebo lempilo lenqubekela phambili akube ivangeli elihlukanisa umuntu nesono ofakaza ngalo. Ngoba sekushintshile phela wena ukudla okudlayo manje. Uma kungukuthi ngempela lolu ushintsho elivele ezulwini akube ukuthi awusenandaba ukuthi izwe limbuka kanjani lo Jesu omamukelekile. Akanandaba umpostoli Paul uthi lo Jesu lebe kade ngimzingela namakholwa akhe ngoba useyabona ubukhulu bakhe ukuthi ungubani. Usethi ungubani wena Nkosi na? Ngenze njani ngoba sengiyakwazi. Hey bazalwane, ubaba uNkosi ujwayele ukusebenzisa amagama athi we are CIA believers. Amazalwane bomshosha phansi. Abazalwane abafuna ukuba relevant. Uma ngiye lapha ngafika kushunyelwa leli ivangeli lelibona leli ivangeli nami ngifisa ukuze ngibe relevant ngiyafana nabo. Makuthiwa ngithola ithuba lokufakaza ngikhuluma njengoba bekhuluma ukuze bangabi offended. Liya offenda bangcwele ivangeli lesono umsebenzi walo ilolo. Ingakho lithi lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo ngoba li offense kumuntu ongafuni ukuhlukana nesono. Ungabi relevant ngoba ufuna ngoba naku banamile. Shumayela lona leli ufakaze ngalo lona leli lesono. Into embi kakhulu eyokuthi noma sikwenza lokho. Yabona leli ivangeli lesono, leli ivangeli lesono elihlukanisa umuntu nesono. Ayikabi bangcwele. Ngazi ngama ingane, ngazi ngami. Siyasuka la sihlala khona. Sifuna ukuyokhonza kude ukuze bangaboni la sihleli khona ukuthi khona okushintshile kuthina. Sihambe siyokhonza nani la nikhonza khona kude ebese sizobuya sizofana nalabo esihlala nabo la sihlala khona. Ezinye zezizathu hayi wonke umuntu, ezinye zezizathu zokukhonza kude kwethu ilokho ukuthi sifihla ubuzalwane bethu asifuni buvele la sihleli khona. Sifuna baziwe lapha la sikhonza khona la sihlale sifana nabo labo esihlala nabo la. Ithi lento uma ushintsha
akuqale kwabaseduze, akuqale endlini, akuqale komakhelwane, akuqale kubangani bakubone lokhu kushintsha before siyokubona nathi le ekuhambeni. Ngiyazi ukuthi iyababa lena bazalwane. Mhlambe mfundisi uMabhida, mhlambe mfundisi uNkosi ake niqale ngami. Ke niyobheka ukuthi njengoba ngihleli lapha la ngihleli khona ngaziwa kanjani. Ngiyaziwa yini njengomzalwane? Qalani ngami bafundisi, ke niyongihlola komakhelwane ukuthi ngiyaziwa yini ngingumzalwane. Ebese siyayenza lenkonzo nakubazalwane singayi kubona ngoba vele siyawazi akekho umzalwane engingamazi la ehlala khona la, singayi khona siye komakhelwane ke siyobuza ngaye ukuthi ungumzalwane yini, waziwa njengomzalwane yini. Lento isho lokho ukuthi uma usushintshile ushintsha libonakala lizwakala bese liyabonakala kodwa kuqala eduze kungabi ngaphandle. Ngiyacela ngani yami ngoba sebengibuka kabi abazalwane, awungifundele incwadi kaPeter chapter 1. Vula chapter 4 ngani yami khona kuzoba lula. 1 Peter chapter 4 verse 3 no 4. Bazalwane ithi uma ungumzalwane usindisiwe, uma mina nawe sisindisiwe, kusemnandi kulabe kade siphuza nabo, kusemnandi kulabe kade sihlambalaza nabo, kusemnandi kulabe kade sijuxuza nabo ngoba basangithola kodwa ngisindisiwe. Angibuzi ukuthi uhlobo luni lwevangeli ngalo wemukela lolu ngenza ngibe comfortable kangaka ukuphila esonweni sengiyumzalwane. Cha, angisho ekuhambeni, ngikhuluma la ngihlala khona. Ngifundise ngani yami incwadi ka 1 Peter chapter 4 verse 3 no 4. Verse 3. Ngoba isikhathi esedlule safanele ukwenza ukuthandwa ngabezizwe. Imancane ngani yami, isikhathi esedlule sasenele ukwenza okuthandwa ngabezizwe. Okungukuthi isikhathi esesadlula lesi akufanele ngabe sisekhona kuwe. Kodwa uma sisekhona manje bethanda bezizwe abakwenzayo then iliphi leli ivangeli oliphilayo? Qhubeka ngani yami. Ukuphila ngamanyala edlule. Ngezinkanuko, ngokudakwa, ngokubinza, ngokuxokozela, nokukhonza izithombe okuyichilo. Bayamangala ukuthi ayisahambisani nabo kulawo manyala edlule behlangalaza. Ithi lento uma benza lezi zinto abazenzayo bathi hayi umama ubani right, umzalwane ounderstandayo uma senza lezi zinto naye uba khona and akayixwayi lento. Angithi uba acceptable, angithi uba relevant. Ithi uma ngingumzalwane ukhulunywa kanjalo ngami bengamangali. Lencwadi ithi kufanele ngabe bayamangala. Lencwadi ayifunda manje kufanele ngabe bayamangala. Uma bengamangali ngami ngobuzalwane bami ngokuhlukana kwami nesono namanyala kade ngiwaphila izolo, angiquestion ukuthi kanti mina ngamukela liphi uhlobo lwevangeli olingenza ngiphile kanje. Umpostoli uPaul moya ku verse 20 ku chapter 26 asizumfunda manje uyifunda, uyazichaza ukuthi nganginje ngangibulala amakholwa, ngangiwavalela nala sikufundile ethi ngangibafaka ematilongweni, uthi sengadlula kulokho angisakwenzi kodwa mina nawe bese siyakwenza ukuze sibe irrelevant emphakathini esiphila kuwo. Mhlambe ake siye bazalwane ke sibone kodwa qalani ngami ukuthi siyona inlento esithi siyona noma esihlangana la bese sisho mase sishuhalelwa ningibona impela ethi ngisindisiwe. Hayi ake ningangeni kwamhlongo ngamhlanje zokwenza leyo nto. Ningene kwaZulu, ningene kwaMazibuko, ningene kwaRamsam emva kwami, ningene kwaSwanepoel ngaphesheya. Nithi kunalo baba ohlala lapha umazi kanjani? Akakangichazi. Mase ngiqedile sobe sesenza na kuwena sihlobo sami. Ngoba akumele bazalwane akumele kube sengathi sifihlana izono, sifihlana izono, angabi njalo. Kahle lento engiyishoyo ithi kumina iba nefiye
yokuthi ngaziwa kanjani ezumzalwane noma bangangafiki ukuzongichecka komakhelwane angihambe ngiyolungisa indaba yami ngevangeli engiliphilayo angibonakale ngiyumzalwane ngenkambo yami noma bangangafiki ukuzongichecka ngoba vele indaba yami phakathi kwami noNkulunkulu haleluya asiphethe bangcwele ngiyabona kusemnandi kakhulu ipoint lokugcina esivala ngale lokuthi insindiso yomuntu insindiso yaphezulu usifundisile umfundisi uNkosi kwipoint lokugcina lama point esokuqala eswathinti lokuqala bekulokuthi ushintsha kuvela isidalwa esisha elesibili bekuyelokuthi kuba into entsha ukuthi lokuqala bekuyi second chance there is a second chance elesibili wawuthi vele into entsha ayibonakaleke nokomakhelwane lelokugcina lithi phela insindiso yakho ayingaveli kumpostoli nakubishop nakuprophetess nakubani ayivele phezulu ezulwini futhi ke ayibe personal angabi ukuthi insindiso ezovela ukuthi ngoba sewazi zonke lezi zincwadi zebandla zonke ezibekiwe ngoba usuzazi zonke sewusindisiwe uma unjalo awuzufana nephutha elenziwe kuSawuli awuzuhlukana naye iphutha elenzeke kuSawuli ukuthi waze umbhalo kwathiwa akangamamukeli ke lo Jesu ngoba umbhalo uthi akangamukelwa lo Jesu kanti bafunde incwadi bakhipha uNkulunkulu kwaba yiliterature kanjalo nawe iqonde ukuthi insindiso oyamukelile ivela phezulu ingamandla kaNkulunkulu insindiso yamukeli futhi ibi personal ingihlunge kwabaningi yaqonda kumina ngqo uyisabe le ethi nonke nisindisiwe ngoba seniyawazi lo mbhalo ingabi khonto eqondana nawe ngqo. Now, uma sifunda encwadini ka John 3 umfundisi asifundele yona last week, ikushilo vele kona lokho ukuthi insindiso ingamandla kaNkulunkulu avela phezulu. Sikubona kanjani le ncwadi esiyifundayo? Uverse 6 ngani yami uthini? Verse 6. Kungathi ngisendleleni ngihamba, sengisondela eDamaseko emini kwababa. Kwabanika basinyane nazonke ukukhanya okukhulu kuvela ezulwini. Uthi kwabanika kodwa abesethu ukubanika kwakuvela kuphi bazalwane? Kwakuvela ezulwini. Ngizalelwe eMidilovo, abanye bazalelwe komhlaba yalingana. Kukhona ukubanika okuvela komunye umuzi kuyabulala. Kusuke kuvela komunye umuzi kuya komunye umuzi kuyabulala. Ne understand lo nto? Uthi lokhu engikwamukelile okuvela ezulwini. Lokubanika okuvele kimi kuverse 6 kusho lokho. Abesethi lokubanika okuvele ezulwini kungenze ngamamukela uJesu. Futhi ngamamukela ngangabi nako ukungabaza. Uthi ngibonile ukuthi lokwamukela kwami ngamukele into evela kuNkulunkulu efakazisa into uJesu ayishilo encwadini kaJohn uzoyivula ngabhala nje uyifunde ekhaya siyayazi uthi uJesu encwadini kaJohn chapter verse 44 uthi akekho ongeza kimi uma ubaba engamdonseli kimi. Uthi kucacile ukuthi lento ivele ezulwini futhi lento ibizolanda mina ize kumina ngedwa. How do I know ukuthi lento ize kumina ngedwa? Ingoba uverse 6 no 8 ngani uverse 8 no 9 ingoba uma lembani wehla ubonwe yibo bonke. Uma izwi likhuluma bawuzwile umsindo kepha abayi-understandanga kodwa mina ngayizwa into ebeyishiwo angangagcina nje ngokizwa ngaze ngabona nokhulumayo kodwa bona bambonanga. Ngifundele uverse ngani yami qala kuverse 8 no 9. Verse 8. Laphendula ngathi ukubani Nkosi na? Wathi kimi nguJesu waseNazaretha uzingelayo. Simple. Uma into kaNkulunkulu seyehla izokhuluma nawe kuzokwehlukana nalelizwe silifunda namhlanje alizukwenza sense kuwena alizukwenza amehluko kuwe kodwa kuwena elize kuwe kuzoba sengathi kudilika amazulu ngoba lize kuwe ngoba lingelakho lizolanda wena. Ababehamba naye abayi-understandanga lento ekhulunywayo because yayengeka Sawuli.
EkaSawuli kuphela futhi uyena owayizwa wezwa nothi nginguJesu omzingelayo. Ingakho bathi bembuze bethi ngenze njani inkosi na? Baxakeka ukuthi uthini methi ngenze njani? Uthenze njani mekade kuthiwani khona ngoba bezwa ngalutho. Ake sibuyele kuthina abangcwele. Ithi uma izwi likaNkulunkulu lizosebenza kune debate enkulu ngalento. Whether uyalifunda uwedwe ekhaya izwi likaNkulunkulu noma kume uba umhlongo la uyashumayela noma ulalela eradweni khona ushumayela eradweni, uma lize kuwe lizofika liwenze umsebenzi futhi lizowenza ungangabazi ukuthi uNkulunkulu osebenzayo manje. Futhi wena awuzungabaza ukuthi lento yenzeke nini, yenzeke kanjani. Ngiyazi ukuthi sekuzoba buhlungu ke manje. Awuzuba uhlobo lomzalwane othi ngiyamthanda uJesu kodwa ngazi ngamthandani ngezwe sengimthanda ngazi ukuthi kwenzekani. Empeleni ayikusabise leyo. Ungangalikhumbuli izwi exactly elafundwa kodwa uyakhumbula ukuthi kunalo ababo wakhuluma wathi and impilo yami from that day ayiphindanga yafana. Uzokhumbula ukuthi ngangifunda iBhayibheli engijwayele ukulifunda but this particular day ngavula ngafunda la ngavele ngazibona ububi nesono sami, impilo yami ayiphindanga yafana. Ngikhuluma ngalento ye-progressive salvation bangcwele yokuthi angazi ngibone sengisindisiwe sengimthanda uJesu kodwa angazi ukuthi ngimthande kwenze njani. Noma bulaleli radio uzokhumbula ukuthi kwashumayela, angimazi lo wamfundisi wayeshumayela eradweni ewukuthi wathi ngazibona ububi bami na incwadi ayifundisa ngayo, impilo yami yaguquka ngalelo langa. Ithini lento bangcwele? Ithi ake ureflect ukuthi usindiswe kanjani. Ake uma into yakho ithanda ukuba hazy, uma uhlehla emuva wazi ukuthi usindisiwe but namhlanje uthi ngasindiswa kalendlela, kusasa uthi ngasindiswa ngaleya ndlela, ngalelela langa uthi ngasindiswa ngaleya ndlela, ithi nawe awazi ukuthi wasindiswa kanjani. Ithi questiona, hayi mina, wena questiona insindiso yakho. Uma bekungukuthi bekade unjalo all along sihleli nawe sazi ukuthi usindisiwe, nawe futhi bewalka wazi ukuthi usindisiwe, akho sono wahlukana naso, uzwa lento ithi guquka bese uyaguquka, ungabi namahloni because this is between you and your eternal life. Uma uziba i-eternal life yakho noNkulunkulu, ufuna ukuyophila i-eternal yakho ekuhluphekeni. Ethi lento uma uNkulunkulu eza kuwe umuzwa clearly, akukho ungabaza. Sibonile kuverse 6 no 7 ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nami, and uma uNkulunkulu ekhuluma nawe uyazivuma izono zakho. Umpostoli Paul kule ncwadi uma ethu uJesu umzingelelani, akabuzi akasho ukuthi angikuzingelanga mina, mzingela amakholwa, angizingeli wena. Kunalokho uyagcuma kuverse 10 yobuza ukuthi ngenze njani inkosi na. That is the acceptance yokuthi ngiyisone ngizingele inkosi. Labe bengizingela yena uqobo. Akasho ukuthi angikuzingelanga, ake uthi inkosi ngenze njani na. Ithini lento? Uma usuzibonile ukuthi uyisoni, isono sakho siyakuhlukanisa noNkulunkulu, sivume ebese uyamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Njengoba ethi ngenze njani na, uvuma ububi bakhe. Sivume nawe isono, sinesono esiphuma kuAdam, sinesono esisenza individually ngezinto esizenzayo ngalesi sikhathi sokuphila kwethu. Uma izwi lithi likhomba ukuthi angishintshe, angibe nemoment noNkulunkulu ngivume isono sami, ngamukela inkosi uJesu ibe inkosi nomsindisi. Ngithe uverse 10
umpostoli uPaul uthe uma ngabe efika yona wathi ngenze njani Nkosi na? Kuyafika yini kuwe ukuthi kule journey yami ngenze njani? Uma kungafiki ukuthi ngenze njani, whether awukazi umamukela uJesu noma wake wakhohliseka kwangathi umamukelile kanti ubambiswe ukhiye noma ubambiswe umsebenzi noma yini, thatha this opportunity and change impilo yakho, uvuma izono zakho, wazane noNkulunkulu ngoJesu. Bazalwane, akukho ukwazana noNkulunkulu uphethe isono ekhwapheni. Akukho ukuthi unobudlelwane noNkulunkulu isono sakho ungasivumanga. Akukho ukwazana noNkulunkulu ungasivumanga isono wasiflathela forever ukuthi angisayophinde ngibuyele esonweni. Wasivuma kuye, wamukela iNkosi uJesu waba iNkosi nomsindisi wakho. Uma kungukuthi uwazi ukuthi unobudlelwane kepha awukaze uyenze lento, ungafeli enkohlisweni. Ngokukuncengela wena ungafeli enkohlisweni. Uma kungukuthi ubungakazi ulithole kwalona leli thuba lokuthi nje ke wazi ukuthi isono kahle kahle singihlukanise noNkulunkulu, ngiyafisa ukuhlukana nezono zami, ngiyafisa ukwazana noNkulunkulu ngoJesu, yili thuba leli. Sizokhuleka bangcwele. Ngiyanxusa ukuthi sonke sivala amehlo ezikhuleka, inhliziyo zethu sizibhekise kuNkulunkulu, like njengoba ulapho zithulule phambi kaNkulunkulu. Uyabona ubuhle bakho, uyabona ububi bakho, bhekisa konke kuye, uvume isono sakho. Uma kuukuthi uyazi ukuthi isono awazani naye ngenxa yesono, wamukela uJesu inkosi engumsindisi wempilo yakho. Kuye kwenzeke usavala amehlo kanjalo kuthiwe abamukela inkosi uJesu beze ngaphambili. Asifisi ukwenza lokho, kepha akuthathe lo mzuzu ukucommunicate noNkulunkulu wena, akuba umhlongakazi ukuletha la ngaphambili. Uma kungukuthi uyafisa ukuguqula impilo yakho uhlukane nesono, wazane nenkosi uJesu, uhleli lapho la uhleli khona, usavala amehlo kanjalo, cela uphakamise isandla sakho. Bless you. Uziphakamisela isandla sakho ngoba ufuna uJesu, ufuna uNkulunkulu, ubona ukuthi isono sikuhlukanisile noNkulunkulu. Uba Mabhida uzoza ngaphambili azosikhulekela. Ungavula amehlo akho, ungasehlisi leso sandla. Ungawavuli lawo mehlo akho, ungasehlisi leso sandla. Eqedeni kukaBaba Mabhida sizobe inkonzo seyivaliwe, kepha sikhulekele Baba Mabhida sondela ngaphambili. Waze wamkhulu Nkosi lo mzuzu, waze wamkhulu, waze wabaluleka kakhulu, ubaluleke for all eternity. Uthina sonke Nkosi esidlulile kulomnyango lesakhiwo, abesokungabaza ngokukhuluma kwakho, impela sizuma. Namhlanje Nkosi uyakhuluma, ukhuluma Nkosi ngoba uyasithanda. Sithanda Nkosi, awufuni sibhube esonweni, sibhubhele Nkosi iregister yasebandleni,
nasokholweni lwethu. Sithi Nkosi sibambe okuyikho. Sithi Nkosi sisindisiwe ngasesikhohlisa. Uthezulu lapho Nkosi asizihlolisise ukuthi Nkosi ukuyini ukukholwa. Mhlanje Nkosi uyasibiza izwi lakho. Uyasifundisa Nkosi ukuthi asisihlole ngayo insindiso le esithi sinayo. Ngobudlelwane bethu nawe ngoKristu. Ukuthi Nkosi ngesikhathi sisindiswa ngabe sabona yini ukuthi siyizoni. Sazibona futhi nezono zethu Nkosi zisihlukanisile nawe. Sabona Nkosi singakwazi ukuyihlenga thina sikwazi ukuyisindisa. Sezwe izwi lakho likhuluma ney'nhliziyo zethu. Izwi lakho Nkosi asiveze obala. Ukungalungi kwethu ukuhlakala kwethu ngeqiniso. Baba Nkosi siyabonga. Namhlanje Nkosi sebenzisa izwi lakho Nkosi thina sonke ukuthi isihluphe Nkosi izwi zethu. Kusukela Nkosi nomzuzu uqedile ukukhuluma alingasiniki ukuthula. Sisihlolisise. Ekusihlolisiseni kwethu Nkosi singasabi Nkosi abahleli eduze kwethu. Singasabi Nkosi esihamba nabo. Singasabi even abafundisi. Ngoba Nkosi lento iphakathi komuntu nawe uNkulunkulu oletha lensindiso. noNkulunkulu ngelinye ilanga uzosimisa phambi kwakho ngomdala wakho uKristu Jesu. Sibuze ngalolu suku Nkosi. Siyophendula sithini kuwe. Ngabe siyothi sisaba namahloni. Sasaba Nkosi ihlobo zethu ezikhona besihamba nazo. Sasaba ibandla. Kepha Nkosi siyazi ukuthi ngalomzuzu sisho njalo. Ngeke ubufakazi bokuqinisa inhliziyo zethu. Sazenza kakhulu sanalalela izwi lakho. Sanaka kakhulu thina. Inyama yethu Nkosi nesithunzi sethu. Kepha Nkosi kuyiqiniso ukuthi ngalomzuzu ngaleso sikhathi uyasho Nkosi nezwi elikhulu uthi sisukane kimi nalezikuni angazana. Siyabonga Nkosi. Thatha udumo ngoJesu Nkosi. Amen. Ngilabazalwane bonke igama leNkosi yethu uJesu.